Sanibonani bakwethu. King noba Sobili bathi umuntu ogqoka kahle ezweni. Hamba nobani nomtapolwazi? Hamba nobani? Hamba nomtapolwazi. Hayi bo, isho ngengoma. Hamba nomtapolosi. Hamba nomtapolozi. Yeah, bakwethu yimi inkosi yamaskandi njengoba senazi ukuthi ngikhiphe hit song ethi umnini mandla wonke. Ngiyinkosi yenu nonke bomaskandi seniphelele. Funa nizokhothama kumina. Bakwethu njengoba ngiyinkosi yamaskandi nje nesicelo la sokuthi if umaskandi ngicela ukwazi ukudlala ingoma, ukwazi ukudlala isiginci ngani ngoba sithaba umaskandi abaningi la ngaphandle abangakwazi ukudlalani isiginci, okwenza ukuthi bagxile kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana, iminwe yabo ikwazi ukuphosta kakhulu. Angiyithandi lonto ukuthi kube nabomaskandi abadelelana kakhulu la online, iminwe yabo ikwazi ukuphosta kakhulu, abanaso isikhathi sokwenzani, sokushaya iziginci yabo. Uma umaskandi angathi ungashayela isiginci so that uzoba mncane la ku-social media ukuthi uhambe uyodelela abantu, uhambe uthini. Umyalezo bengifuna ukuwudlulisa-ke lowo. Nami engomeni yami ngama ngazo zowu-2 ngathi cho sise-studio, ngathi no, akukwazi ukuthi ingoma yami ishayelwe omunye umuntu esiginci, ngisho neyihlaba imbala yabo. Enye into baba umaskandi awukwazi ukuthi ushayelwe omunye umuntu izihlabo zengoma yakho, no. Nami ngakuhlaba lokho ngani ngoba kufana nokuthini, kufana nokuthi wena uthatha indoda yakomunye umuzi izohlaba kwakho kunomsebenzi, izohlaba inkomo okanye ihlaba imbuzi, kufana noma uthatha enye indoda yakwesinye isibongo yabo. Ingoma ngiyifanisa mina nokuthi usuke uhlaba. Manje uma uthatha ingoma yakho, uthatha umkhonto lo, uma uthatha umkhonto wayini unikeze omunye umuntu okwesinye isibongo ukuthi ahlabe, urongo. Ngcono yena afike sekwenziwani, sekuzohlahlela sekwenziwe ezinye izinto omunye umuntu wawesinye isibongo, but ukuyihlaba isilwane sihlatshwa kuwe. Kusho mina inkosi yomaskandi, inkosi yabo bonke sebephelele. Kunemincintiswano engakhokheli la, ihlale singena ngayo yonke imihla. Ngizonishayela nje nginizothi hlala mzi ngase isiginci sami sasezweni. Yiso-ke lesi sasezweni, esakho siphi? Esami isikhala esandleni. Ngizoyehla le nqolo yemincintiswano engakhokheli. Ngizoyehla le nqolo yemincintiswano engakhokheli. Okudlala ngabalandeli bethu bayawakhipha umoya esimisi. Okudlala ngabalandeli bethu bayawakhipha umoya esimisi. Ngizoyehla le nqolo yomncintiswano engakhokheli. Ngizoyehla le nqolo yomncintiswano engakhokheli. Okudlala ngabalandeli bethu bayakhipha ama-SMS. Sabani woxa woxa, sabani woxa woxa, sabani woxo woxa, sabani wo x wo x, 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 sabani wo to wo to, sabani wo to wo to, sabani wo. Kudlala ngabalandeli bethu bayakhipha ama-SMS. Woxa, woxa sabani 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 wo-X, wo-X sabani wo-X, wo-X sabani wo-Dlala ngabalandeli bethu, bayokhipha ama-SMS. Wokudlala ngabalandeli bethu, bayokhipha ama-SMS. Wo-X, wo-X sabani wo-X, wo-X sabani wo-X, wo-X sabani wo-X, wo-X sabani wo-X. Abakwethu kumele sikhale esandleni. Omunye uzosijaja nje sikhala ngenye indlela, noma ushaye ngayena yakho ngeke izikhale nje kwamakhelwane yabo. Nami angishaya sami isigincingi esikhale njengesani njengesakho. Nami ngishaya ngendlela yami. Akekho umuntu ongakwazi ukushaya isiginci. Kusho ukuthi wena ushaya kanjani? Sikhala kushayayo kwisiginci. Awuzuthiwa hayi sinomnikazi noma ubani oshaya siyakhala. Lapha esikolweni kufana nasemculweni, lapha emculweni kufana nasesikolweni, abanye bayadoda. Ngithi wemtapolwazi kwaze kwamnandi ezweni, wemtapolwazi kwaze kwamnandi ezweni, wemtapolwazi kwaze kwamnandi, wemtapolwazi kwaze kwamnandi ezweni, kwaze kwamnandi, kwaze kwamnandi. Bakwethu sesiyohlangana ngoDisemba, sokhipha enye hit after hit, ama-album ayeza. Siyabonga kakhulu, bengithi ake nizwise nje ukuthi sikhale esandleni.